Uthini sakho istove 66 my sister. Mtjho ukuthi phela sipheka umhodo uvuthwe. Yezwa ha uyamuzwa uthini my sister. Ngiyeva kodwa kunankinga naloko nethi mina ngifuna wena Chomi. What up YouTube? This is your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kwabani. There's no formula when it comes to relationships, but I Smazi TV, I am the answer for it. Today ngime no my sister ubani kama Ngizama mfethu ngiyakubona la uyangibhalela la kuma Facebook kuma WhatsApp uthi kuses Smazi fika la eKaSlam kwenzakalani zama talk to abalandeli bami bengitholela boyfriend so nesikhathi singakanani kule relationship nale boyfriend yakho sina 3 years 3 years so ama red flag mama soqala ukwanotisa nini ukuthi man lo muntu lona after 3 years sekungenzeka uyakufebela akusukela this year January nje ngiyacala ngiyabona ukuthi akunenkinga la sure indaba khona mhlawumbe umuntu omsolela naye ukuthi ngenzeka ubhizi nomakhelwane kwenzakalani my sister ngiyamsola ukuthi yangijolela kodwa ukuthi nobana ngisingakazi sure so ingakho usibhalela kana my sister bafethu ngathi ushayi ngathi unevers understand yini my sister usaba amakhamera hayi ngasazi ngiyasho nje yes no my sister nangu umbuzo wami ogcina ngoba ngiyakubona ushaya usaba amakhamera wena ngazonginika inkinga wena awungitshele sister angiyeke mase ngibuya neinformation sengilenzile uphenyo lami la uthi no Smazi vala amakhamera umuntu wami ngiyamthanda lo noma ngafeba ku right hayi angeke nami ngidinqiniso usho ukuthi yami expose lo muntu ngisho bafethu nayizwela uthini my sister usho Sithembe ukuthi uzochubekela phambili mangimkhombisa all the evidence angatatazeli because angimthembi nayibo into enjalo it's your boy Smazi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kwabani sister ngizovaya ngishaye ini i-evidence ngibuye kuwe ngikhombise yonke information if ever lo muntu uyacheatha sichubekela phambili okay thank you sister ngabiyela endlini bafethu nizwela uvumile ne let's do what we do best of which is what the investigation thank you Lontwana ngiyambona yatekona vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola it's the low life all these bitches ain't loyal at the night time yeah we partying yeah we clubbing some are loving some are fucking most are cheating we turn nothing into something you know how it is nigga at the night time. What up YouTube, this is your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu zokhombisa my sister ini i-evidence bafethu. Let's go. Sister, zwakala sabe simthole la lo muntu. Yo, alo moya, it's too much. Sister, khamba kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sister. The last time I saw you bokhala ngomuntu akuthi kuse awusam understand manje lo muntu ungathi uyakuchithela kanje umgcine nini lo muntu? Mgcinizolo my sister. Uthini nje yena umuntu onjani ugrand? Hayi akekho right nje sekanenkinga. Okay, ngifuna ukukhombisa this evidence engihambe ngayenza yabo. Uye lo muntu wakho sister? Nguye. Lo sister ahamba nayo yamasi. Ngiyamazi ke waba ngumngani wami. Yeah? Ke waba ngumngani wami. Manje waya kushaya ngestina so manje ngoba babhizi labantu bayajola la. Hayi angazi nami ngiyafuna ukwazi. Bafethu nayizwela my sister kada uthini uyayifuna ukwazi ya direct uthini siyakibo ubuyele endlini yolala sister. Hayi singaya kibo ngoba khona. Okay. Bafethu let's go asambe sister asiva. Buya kada. Uthini my sister na how long unalomjita niphusha le relationship? Sina 4 years. 4 years yonke. Ma indaba sekenza so. Hayi angimazi nje ukuthi wayenza so manje. Sure. No asivayela abantu kuthiwa bangaphenzasi. Borodo bathini bangaphenza sivele yini ntsholela ngapha sister kwenzakalani? Hayi asazi nami ngiyamangala nje ukuthi babe sebajolela ngapha labantu. Especially nje umngani wami vele lo muntu lo ajola naye yabo nje ukuthi abangithatha. Naba lababhoboka khona sister.
Yababo. Ngiyababona. Camera. Turn around uyangale mhlambe for better lighting yebo. Naw, uthi nguye lo? Yebo nguye. Hayibo kwenzakalani la? Hayibo ngicela ukhulume la konzakalani? Mankazana ngikholele tu. Hayibo mankazana ngibani Wena ngoba nje bengumngani. Hayibo Jomi mina ngicela ukuthi boyfriend yakho. Ngani boyfriend? Ngani boyfriend? Ngani? Wena ngijwayela mina, nangijwayela. Nangijwayela mina. Mina ngijwayela. Wena lezo. Wena uzani? Hello mankazana akuzeke. Mana uThomi wena? Wena Thomi. Ngoba wathi Thomi wena yini kinga yakho? Ngani nami nje mina ngibona kanjani? Ngijwayela ni. Hayi madoda mncane mngani kumele sihambisane hayi. Wena ikinto ozokhuluma nawe. Wena Thomi wayenza so. Wayenza so. Wena uyashwayela. Usithathayo angasijwayeli kabi. Uthini wayenza so awuthiyami? Why chaza? Indaba wenza so awuthiyami. Ngenzeni manje Fox? Na ujola ngapha phinde ujole ngapha udla bangana uthiyami indaba wenza so. Beshang Fox amshuthi baba ngithanda boy2 Fox. Hayi. Ungangicali yena wafika kimi wathi uhlukana nomngani so ufuna ukuthi mina naye sithandane ngathi mina kanjani kade botshela nomngani wami wathi umngani wami umdlalile vele umntwana wakhe akafuni ukuthi ambone ngathi okay ke mina anginankingi asiqhubeke la kade besigcina khona kanti vele sike saqala kahle kahle wena kudala umfuna vele na like vele mina naye vele sukela kudala nethi ukuthi yabo umngani bekangazi yezo my sister wena Bonga ngitshela ingani ke wena bonga ngitshela ingani Ngislima mina sonke lesikhathi bonga ngitshela ingani Islima awusisona islima ngisho mina ngizama ukuchaza mngani ngicela ungimamele nje ngichaze uyena owathi ngingakutshela wena uyahlanganisa ngamakhanda la bonga songali ukuthi ojola naye umngani bonga songali Angenzi so mana Uthina uthiyamshaya ngapha nangapha udlala ngenkawu zawo uthiyami Boss angizokwenza njani boss Bangithanda boy2 boss Yes, my sister uthini ngibhalelwe nguwe mina. Hayi mina sengiright ngaye nje into engifuna ukuyisho manje. Ngani uzube right mthatho wakho mina sengiright nami ngigeza izandla ngisho wena uzenza ingagara udla babili. Thatha angeke ngihlale ngami nomsebenzi ndo ucabanga ukuthi ngenze njani? Sizoyilungisa. Naye into soyilungisa ngiright ngawe mina ngiright. Awuthami wena kahle kahle ufuna ubani ngoba ngathi ngaphi yalungisa nangaphi yalungisa. Asho mina ngibathanda boy2 bro. Ufuna kahle kahle ngumseleki awuthiyami. Ngiyamiyeka ke so Thuna sengiright Uthina uthiyami ungumseleka uthiyami ufuna ngapha ngilungisa le phoza manje nama sendveleke neindlela mangisathuna umayi kahle kahle ngibani bekazi between the two ukuthi wena ubaphethe boy2 eish akekho waziyo sure eish esani sidibane neplayer bafethu jersey number 10 iplayer nje lekudeni ayila lahlanganisa ngeinhloko la akasho nje ukuthi uthanda ubani la angeke mina sengiright ngaya baqhubeke mngani iqhubeka naye mina sengigrand vele hayi ayisekho into engizoyikhuluma naye mina nje umthathe owakho umthathe ngiyakupha yena mina ngiright ngiright shame manje ngimadoda ngishela ngelanga ngiright ngawe shame qhubeka thathanani qhubekani mngani qhubekani senze nje nginithole nihamba no2 vele ngizophinde nginishiye nihamba no2 Thomi yebo ngisho sithola sohamba angisho vele wakho kuyacaca wena ukhuluma uyathula kuyacaca abathathani shame yini my sister ngathi uyamsaba umngani wakho angimsaba umngani umuphi indoda yonke into angimuphi ngeke ngize ngimuphi indoda bese kavela ayithathele sure akasala ayithatha ke ngeke ngikhona la doctor yini ngimelana nani nini ngimelana nani sengize nganthola buyani nawe dalamisho ngizokhuluma nawe wena ngisho ngathi ngizokuthola wathi ukhuluma ngani slima ngeke ngiyajabula manje senzenjani ayikho into wenzani angizokhuluma nawe wenzana uthiyami ujola ngapha nangapha uthiyami boss angizokwenza njani boss bangithanda boy2 boss ende bangani laba mngani wakho lona mngani wami lo ujwayela kabi wena ayenzile nto ungijwayela kabi angizokhuluma naye imanga nayikho into engizoyima ngime indaba ngime ini ngi-understand ini uthini sister ungibani igama wena hayi man relax umngani wami lo waye umngani angenza so yebo ukudlela indoda ukudlela indoda bajola ngeke it's fine qhubekani ngeke uthini ujola bangana uthiyami
ubhizi nabangani ngapha nangapha. Boss. Iyakujabulisa lento yenzayo. Iyakujabulisa. Why ekuthawazi wena sister? Iyakujabulisa lento yenzayo. Nawe mngani yadelela. Ayikho into engifuna ukuyikhuluma nawe angisho ngithithele nomngani. Yambo. Uyakhisela uthe. Into ozoyichaza. Ehlisa umoya. Wathena nakini. Ngicela. Wathini kuwe sister? Wathe uhlukane noJomi. Andeke mina ke ngambeliever sajola. Kodwa Yeah. nangu ukuthi umuntu basathandana. Angizongi-understandisa yini ngiyacela Musa. Uthina uthiyamona kahle kahle ufuna ubani between the two. Ngoba uma isister uyangibhalela uthi ujola nawe wena ngapha kusola ujola nomngani wakhe. Ngisho mama engane leyo mfethu. Avele bese singasazwani. Sure. Ngisho manje ngayithathela umngani wakhe. Uyamuzwa uthini sister lo muntu? Ngiyeva ukuthi yimi lesimo. Hey angifuni ukukhuluma Bengasazwani kodwa vele. ngiyangidelela nje. Ngani mina nawe sizoyicoca Thomi. Manje. Uyazi wena umthatha kanjani wazi? Umthatha kanjani wazi? Umthatha kanjani wazi? Uthi vele wena awumnelisi manje mina. Okay ke. Lokumnelisa. Uthini sakho istove 66 my sister. Umjho ukuthi phela sipheka umhodi uvuthwe. Yezwa ha uyamuzwa uthini my sister. Ngiyeva kodwa kunankinga naloko nethi mina ngifuna wena Thomi. Angisho ngixoxa noyi2 into ehlala nikhuluma noyi2. Yebo ke mina ngicela wena. Yo uthi amumisa kanjani ngapha nangapha? Boss. Uthini umisa kanjani wena ufuna ubani ngoba phela sesime ngawe la. Mina bese ngidlulile ngapha phoza ngapha manje. Ukuphi? Ngapha. Uyamuzwa uthini my sister? Ngiyeva kodwa mina umngani ngiyamfuna. Uthini my sister umngani wakho ukushaya ngesithini? Ngishaya ngesithina ku right ngithi manje hayi nama singihambele seku right. Ayikho into engayikhuluma. Mancane vele amadoda ngisho wena vele ukhethe ukuthi umhlukumeze umdlali. Mina ke ngizoqhubeka ngimphathe kakuhle. Eish. Akunankinga baqhubeke nami ngizofuna abanye aba right. Uthini siyabashiya kana sister? Hayi ngiyabashiya. Awuthami indaba wenza so wena manje soyamlahla la. Musa uyangibhayizisa naye mangane akafuni ukuthi ngibone umntwana ngenze njani. Sure. And the man Indaba wena manje. Uzomzalela wena manje. Uyibona every day ingane yakhe. Thini sister? Hayi ku right abaqhubeke bathandane nami ngizoqhubeka ngifuna wami or straight for No mina. asivaye la. Yabo. Asivaye. Uthini sister ungasho ukuthi today iyashola 99 ikusizile ukuthi wena ulithole iqiniso. Ngisize Ima kakhulu. kancane. Ngisize kakhulu ukuthi ngithole iqiniso ngoba manje sengize ngathola namagama a right for mina bengwalindele. Sure. Ngiyabonga. Yizwa lo mjida uthi wena manje awufuni ukuthi abone ingane manje uyakulahla manje. Uzoyibona Indaba njani busy? Uzoyibona njani busy? Yo, Ngeke vele azambona umntwana busy. Ngiyabona njani? bafethu ithi your boy Smazi siyafika kada sithola my sister umngane wakhe umshaye ngani ngesithina bafethu amthathela indoda. Ngithini rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani ivale kada.